Ngalesikhathi esikhuluma ngaso sisho iyayingekho cheating. Also cheater nobandlakazi. Yeah. So isystem proper kanje. System in order kanje. There was no cheating. Iyayingekho rape, iyayingekho pedophilia, urape kwengane. Iyayingekho psychosexual disorder because sex was available, intimacy was available, romance was available, and there was a lot of love. So imshado yangaleso sikhathi indlovukazi yayiletha ukuhila kumuntu wesifazane, wayelapheka umphefumulo wakhe ngoba wayesuke enze spiritual choice. Bafika abalevi wendlovukazi, bangena abalevi, abalevi ba destroye into ongakazi uzuyibona. Abalevi ke they are the first people aba introduce prostitution by converting ama-offense ukuthi no ukuze aphile ngoba akekondle umuntu kumele adayise ini umzimba. Yes. Wow. Whereas Tina, we had no such. So I said to no, marry into the family of your choice. Abalevi bathi no, we ayikho indaba ye-welfare in life. Wena dayisa umzimba. Ungakhohlwa kwabona abalevi. Yes, kwabona abalevi they were buying sex. Yaqala lapha prostitution. Uyabona ukuthi prostitution iqhamuke kanjani? Exactly. Into ebingekho. Uzokwazi ukuyiphilisa. Uzokwazi ukuyiphilisa. Yeah. Kanti thina sasikuthatha nalezo ingane sigcine we-auxiliary mother later on graduate into a princely wife kanjalo. Ushade ehlonishwa umuntu wesifazane. Ehlonishwa. Angenziwa Sasimdumisa umuntu wesifazane. We worshipped the woman. She worship her, the ovary, because she's a life force. She's the mother of the earth. Umlungu phuma kumuntu omnyama, ishayina phuma kumuntu omnyama. For that reason, that's why we say there's no God but a black woman. Yeah. But one but two cities would we could see. But there's something peculiar. But kukhona evene yanyakazisa izinye zabo beyibona. No, thank you. Yeah. Ndlovukazi, there was no cheating. Fast forward 7,000 years later, angena ama-missionaries. Christianity at the initial yayingena interest emshadweni yabantu. Ithe isuke Christianity yangena yazo-introduce draconian laws othandweni. Baqala bacontrol impilo zabantu. Uma ubheka first psychosexual disorders caused Christianity kwakugxeka ucansi lwabantu. Bafundisa one of the Christian principles ithi izitho zangasese zingcolile. Yeah, one of the Christian principle ukuthi isitho sangasese sinjani singcolile. Ngizokhotha ngoba angifuni abantu bathi yabona nje ama-missionaries azathi putenda. Uputenda lo onandlovukazi musubheka kahle ukuchaza ukuba kwamanyala kwezitho zangasese putenda. Okwesibili abakwenzayo kwaba ukugxeka nokubukela phansi indlwabu. Angiphinde futhi lokho. Ellen G. White, the founder of the Adventist Church, wathi umuntu meshaya indlwabu uyaphambana ekhanda uzoba ne-epilepsy azace abe sesihogweni. And ngempela abantu abaningi babeyibeliever leyo. Yabo. And that suggestion ndlovukazi yakhoza ihavoc abantu baqala isex bangayibuka as a life force, as a God method of worshiping, because sex is an act of worshiping God. Ake ngiphinde mlele ekhaya ukulala ngokothando nomuntu wesifazane omthandayo kuyi-act yenze njani kuyindlela yokudumisa umdali wezulu nomhlaba. Umdali is the giver of sex. Thina we rejoice in sex. Kodwa kufanele kube khona isivumelwano phakathi kwethu. Kodwa lesivumelwano kufanele kube isivumelwano sikamoya engcwele. Uma singenayo imali singangena esivumelwaneni. Ake ngiphinde futhi. Ndlovukazi, uma ngikuthanda nawe ungithanda, singangena esivumelwaneni. Ngaphandle ukuthi siyoma phambi kwani komfundisi. Okwakuyinto eyicommon kakhulu ekuqaleni ndlovukazi. Sibe nabantwana, sibe nomuzi, uze